Alishongo 123. Yathi inceku, Nkosi, sekwenzile ngokuyala kwakho, kepha isekhona indawo ngokukaLuka 14:22. ikhona indawo indlu yemfana afunde ikhona indawo indlu kancane ongaphamisi kancane ikhona indawo indlu yemfana iqhamile ngokukhazimula ikhona indawo ngena bongena ikhona indawo ngena bongena yemukimini lemukilanga selimathunzi seliyashona ikhona indawo ngena bongena ikhona indawo ngena bongena indlu yomshado nansi igcwala isavuliwe nguye umyeni ikhona indawo ngena bongena ikhona indawo ngena bongena indlu yagcwala inenjabulo sheshu phuthume ayikagcwali ikhona indawo ngena bongena ikhona indawo ngena bongena ikhona indawo akukavalwa lukhona uthando seluboniwe ikhona indawo ngena bongena ikhona indawo ngena bongena qapha kwavalwa wobayinina nxa sekuthiwa indawo ayikho sekuphelile sekuvaliwe sekuphelile sekuvaliwe. uJesu uphilisa efundisa endlini yomFarisi. Lapha Luka 14:22. Verse 22 uthini? Yathi inceku yenkosi sekwenziwe ngokuyala kwakho, kepha isekhona indawo. Yathi inkosi encekwini, phuma uye ezindleleni nasezintangweni ubacindezele bangene ukuba igcwale indlu yami. Lana indaba yilokhuzana yenkosi yenzela indodana yayo idili. Bamenywa abantu, bamenywa, kodwa babonakala ukuthi abantu abakagcwali. Indlu isesenesithuba, yathi inceku, Nkosi, sekwenziwe ngokuyala kwakho, kepha isekhona indawo. Yathi inkosi encekwini, phuma uye ezindleleni nasezintangweni ubacindezele bangene ukuba igcwale indlu yami. Ngokuba ngithi kini, ayikho neyodwa yalawo madoda abemenyiwe eyakulizwa
idili lami. uJesu usho kanjalo ukuthi indoda imemile yakhipha izimemo ukuthi bahambe bameme, omunye nomunye walandula ukuthi angeke abe khona. Siyasazi isitori ukuthi wathi usethenga iy'nkomo, usafuna ukubona iy'nkomo zakhe. Omunye wathi usanda kushadelwa ufuna ukuhlala nomkakhe, kwaba yilo nalowo wabika excuse. Njengoba kunjalo nakulesi sikhathi esiphila kuso, uma utshela umuntu ngezwi likaNkulunkulu, akutshele zonke lezi zinto lezi, akutshele futhi abayithanda kakhulu nje abakholwa ukuthi indaba kaJesu khona, babona ukuthi indaba yabelungu akusiyo eyabo. So manje umnikazi wendlu ngoba engafikanga la, wathi mabahambe baye ezindleleni zonke, babize khona, bathathe khona abantu abazokubathola ukuba bedle endlini yakhe yedili lomshado. Baphuma bathatha ezindaweni zonke, babacindezela bangene uba indlu igcwale, ngoba phela kudekiwe, kuphekiwe, kwenziwe konke. Uma kungasagcwali ukudla kuza kwenza njani? Kuzayithiwa suba nje awusebabiza noma ubani, sebangasabalanda ey'ndaweni eziphakeme, sebabalanda nje noma kuphi ezindleleni ukuthi wozani, nanti idili likhona, inkosi yenzele indodana idili. Kunjalo nasezweni likaNkulunkulu. Kokunye abanye abakhona khona lapho edilini abamenyiwe, akusabantu akusabantu abazimisele, bakhona nje kodwa nje akusabantu abazimisele. Manje basokulandwa noma ubani ngaphandle ukuthi eze agcwalise indlu, ngoba indlu ayikagcwali. Kuyoba njalo uJesu Kristu uma esebiza abantu bakhe, uthola ukuthi njengoba lisho izwi ukuthi amasimu makhulu, izisebenzi zincane, ngoba nokuthi futhi baningi abathi Nkosi Nkosi abangeke bawubone umbuso kaNkulunkulu. Leli lizwe liyafanisa lento esinjalo ukuthi ngokuba ngithi kini ayikho neyodwa yamadoda abemenyiwe ayakulizwa idili lami. Ukuthi akukho noyedwa owayemenyiwe ozabizwa lidili lenkosi, ngoba kade bemenyiwe bezihambela ngey'ndlela zabo. Uma sekuthathwa abantu noma ubani esitradeni, laba kade bemenyiwe akekho noyedwa ozalizwa idili lenkosi. Ngamanye amagama kuyafana nokuthi nje njengoba siloku sifunda kulamavesi amanye encwadi, masiloku sifunda ukuthi abantu abasekuqaleni bayokuba semuva, abantu abasemuva bayakuba phambili. Njengoba uyabona abantu abathathe la ezitradini bangena la edilini, yibo abazokudla, ukuthi laba kade bemenyiwe akekho noyedwa ozalidla idili lenkosi. Okuwukuthi ngamanye amagama abakhona ukuthi sesikhona endlini kaNkulunkulu siyadembesela, asinaki, senza nje ngokujwayela, yonke into siyenza nje ngokujwayela, ngoba siyazi ukuthi siyakholwa, nokuphenduka nokusindiswa kwethu sesakuthatha nje into encane, into esiyenza noma kanjani ngoba siphila kuyo. Bese ukuthi abafikayo abalilizwayo manje izwi balithathe serious. Thola ukuthi bonke laba kade bethi bayalazi izwi likaNkulunkulu, bayamazi uNkulunkulu, akekho noyedwa njengoba lisho izwi ukuthi noyedwa ozadla idili lenkosi. Yilabo abafikayo manje abangenayo nje abazolidla idili lenkosi. Kuyoba buhlungu nalezo sikhathi sesihambe kangaka iminyaka sizimitha sidela konke, kepha tholakala ukuthi asitholakali encwadini yokuphila.
uma inkosi seyenza idili, uma uJesu esebuya asatholakali encwadini yokuphila. Siyathi uNkulunkulu angasisiza asivuselele nalapho sesone khona, sibuyele siqale kabusha, sikholwe kabusha, sizenze introspection yokuthi sizibheke ukuthi anasi sahamba kule ndlela, sisendleleni eright na yokuthi ngelinye ilanga sizobonana nenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngingabo leculo lathi ikhona indlu, ithi ikhona indawo, indlu yemvana iqhamile ngokukhazimula, ikhona indawo, ngena bongena, siyamenya ukuthi singene. Yamuka imini lamuka ilanga, selimathunzi seliyashona, ikhona indawo. Kusemini kusentambama sekuba mathunzi, indawo isesekhona, idinga abantu abazongena. Lapho igcina ithi qapha kwavala, ngoba yini la nxa sekuthiwa indawo ayikho, siqaphele ukuthi kuyavalwa, kwavalwa emnyango. Sizokuba yini la uma sekuvaliwe iminyango, ukuthi sekuphelile, sekuvaliwe, kube sekuwusizi lodwa olukhona ngaphakathi kwethu. Amen. Indlu yagcwala inenjabulo. Number bani? Sorry ma. Number 426. 426. Oh no. Indlu yagcwala Inenjabulo sheshu phuthume ayikagcwali, ikhona indawo, ngena bongena, ikhona indawo, ngena bongena, ikhona indawo, akukavalwa, lukhona uthando seluboniwe, ikhona indawo, ngena bongena, ikhona indawo, ngena bongena, qapha kwavalwa ngoba yini na, nxa sekuthiwa indawo ayikho, sekuphelile, sekuvaliwe, sekuphelile, sekuvaliwe.